It's a good, conducive Hallelujah. place. God has put to a man called Bagis to influence the system and carry it. We are here not to support him, but to support the vision. Hallelujah. So, umungeko, aga short ngoba uphethe vision. Sesikhona. My God. Kunjalo. Asifunde chapter 12 Revelation. Kids also mfunde mina ngifunda ngeNgisi nanguthisha. Futhi angifuni kuba ile uthisha ongathi manje akasasila akhulume ngeSingisi abantu bonke bemnyama. Kuba isiZulu nje kahle ngiyasazi naso angikaze ngisifundise ngiyasithanda. Chapter 12 nilalele baza ngesizulu. This is isiZulu, not iZulu. Read chapter 12 verse 1 2 3 4 5. Ningathuswa amavesi amade ukuthi uyoqeda nini. Isambulo chapter 12 verse 1. Isihloko sakhona sithi owesifazane nodrago